أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ungenzeli umdali wakho abalingani noma izifaniso noma abancedisi. Ube wazi ukuthi lento oyenzayo i-wrong. Ngalawo mazwi ke wena uyazazi ke wena lento oyikhonzayo yaziwa uwe noma lo omkhonzayo ongeyena umdali wakho. La mazwi ke ngwabhekise kuweke. Akukapheli ngawe. Engifuna ukukutshela kona ukuthi usengaphenduka, usengalibona iqiniso, usengavula amehlo. Akukapheli ngawe. Ngivule la incwadi kaJakobe 5 iverse 19. Bazalwane bami, uma omunye kini eduka eqinisweni, omunye ambuyise. Yazini ukuthi obuyisile isoni ekudukeni kwendlela yaso, uyakusindisa umphefumulo wakhe ekufeni, asibekele izono eziningi. Yingakho ke ngila ngoba abafowethu badukile kodwa abafuni ukwamukela ukuthi badukile. Ayikho ke into ebuhlungu njengaleyo ukuthi umuntu ethi elimele kodwa angafuni ukwamukela ukuthi ulimele. Incwadi elandelayo incwadi kaIsaiah 46. Ngiqale kuverse 4. Lalelani ukuthi umdala uthini. Uthi noze niguge nginguye. Uyozuguge umdala engashintshanga eloku enguye. Uwakhonze wena labo bakhonzayo kodwa yena uyoloku enguye. Yebo, noze nibe izimpunga, ngiyakunithwala. Ngikwenzile lokhu futhi ngiyakunetshatha. Yebo, ngiyakunithwala, nginikhulule. Izwa ukuthi ku5 uthini? Niyakungifanisa ningilinganise nobani na? Nina ke enifanisa umdali nezinye zezidalwa zakhe ezaziwa yini? Enimlinganisa nezinye zezidalwa zakhe ezaziwa yini? Uyanibuza ukuthi ubani lo enimfanisa naye? Ubani lo enimlinganisa naye? Ningikhathanise nobani ukuba sifanane na? Ningikhathanise nobani ukuba sifanane na? Yamuza umdali, uyabuza. Isaiah 46 ngiqale kuverse 4. Bese siyadlula. Siyake manje encwadini yani kaExodus 20 uverse 3. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo. Namfanekiso walutho okusezulwini phezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini phansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi. Ginike bafowethu nina enidukile, niyazazi nina enidukile. Ithe incwadi kaJakobe uma omunye eduka eqinisweni, omunye ambuyise. Ngiyazama ke bafowethu ukuthi nginibuyise ngoba nidukile eqinisweni. Ninabanye onkulunkulu kodwa niyazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Thuthani lapha enakhe khona, nibuye nize eqinisweni. Uqine umgogodla wethu thina size simnyama. Allah asipha amandla, asivula amehlo, sivuleke ingqondo, sibone iqiniso njengoba linjalo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.